Lo bethu ngishilo ngathi ngi-off namhlanje bethu ngikhulume nawe kahle ngikhuluma isiZulu ngathi ngi-off ngiyaxolisa ngiyakwazi ukungena ngizoba busy ngoba ngisho nje aplale neleyo bethu ubona kahle uzoba busy ngibani lo ngicela ngisenzeni baby awakufuni manje udokotela kumesishintshana nayo ngicela ukuthi une-emergency kubo khuluma lokho ama-apply leave phela kubalulekile eish khamba kahle wona khamba kahle abuyile kubantu ngaphansi ngiyashaya abantu ngaphansi manje hayi abantu manje ngathi khona lakhitheke khona abusena man kula ngaphandle nayo thanda kuba busy noma kubanda angithi uyabasi hayi lo muntu lo hlezi busy athanda ukusebenza azokukhula kwesinye isikhathi nje ngakuhlaliseki hayi awu hayi ubona uyakufaka yona inkinga hayi ngithola ngigobile njalo la hayi kwethu loyenze jambe umuntu wakhethela phela ish ngibona sala la stress ayila yini manje angathenga nenqaba yini soze njani bake sibanga ukuthi namhlanje ngoba la kubani namhlanje izolo kulale kubani stressana nabantu hayi sanibona yebo njani ma so uyabhiza noma kubanda hey ngine-stress isho lala ikhafu ithi angilazi noma ngithi ishwa noma ibhadi noma yini kwenze njani hayi angazi ukuthi wena uzophatheka kanjani kodwa nje mina ngisazi yebo kwenze njani ma ngiloku ngikhona la endlini uma ngithi ngizwe umamvela samemeza ecameron ngiye ngigijima uma ngifika umamkhweni uyamkhama umkhama ubeka izandla hoyibo umamvela sebesavale umoya sakhwehlela hayi mina ngisazophuma isidumbu impela konke kule nomkhwena manje siyagula phela masasangana ngempela-ke na kusaqhubeka angisayazi-ke manje uthi kuthiwani-ke masinje kuyacaca phela uzogcina mbulele ngale ndlela ngiyabona uvuya sikuyasho ukuthi futhi uyena nesandla uthi ziseka ngekhanda kodwa manje hayi ake niboneni ukuthi nenze njani mina ngisazi ayajwayela bakhona vele le ngane yomuntu ela ekhaya singazi safaka lesitiki cabanga singabazoshonela baba ayishona mina ngisazi kamampela hayi yazi ngisazi ngempela sesoloku sikhuzile into ngithi nje ngamthola straight umamkhwena abeka izandla la amini mamvelasi kasathi ufuna ukumbulala yabona into soyithini ngempela le yazi hayi baba ake nikhulume nondodana nibonisane ukuthi yenziwa njani ngempela lento manje ayona inzima lento yabo hayi ngoba nondodana bayamhlula lapho umakoti uyahleka yazi ngibona bayamhlula angisho akafuzanga mina ngibona kodwa uzokufuza ngani wena awu ngathi phela mina ngathi mina ngagoba wena wena goba hayi futhi akangifuzanga hawu wena wagoba mina usho nje na phela uzwa mina sazi hawu yadlala hayi ake sithule silale mhlawumbe undodana uyolungisa nje basuke la nejubana sazi mina ngisayithanda into enzakala la ekhaya
Ngomkhona. Baba. Awu usuyasangana manje ekhanda. Yini lento ngizwa? Ukhuluma ngani? Uzokhama abantu namanje. Ngikhame bani? Usukuzanza uthisha wena. Uzokhama umamvela manje. Baba, animkhamanga. Vela kusukele nje uthola umkhamile. Uma wena uqamba manga. Usahlanya kahle. Baba angihlanye, angiyenzanga le nto mina. Uyakusukela umali. Cha, cha baba. Futhi imali unamanga, ayi lento yenzayo. Imali unamanga yena. Cha baba, angisho kanjalo. Kodwa ngiyenzanga lento. Hey wena. Ngibuza ukuthi imali unamanga nana ayethona bomclean. Okay, ongilalele baba. Ngilalele, khuluma. Ngingenile ngapho. Ngakhuluma noMamvelasi. Ngakhuluma. Then ithi mama ngithi ngiyaphuma. Wamemeza, so bengicabanga ukuthi mina ngiyamsiza. Memeza thini? Memeza. Oh, bengicabanga ukuthi mhlambe akekho right uyagula or something. Hawe ngiqoqa ukuthi ngikhole lento ngitshela yona. Uma lusho kahle ukuthi ufice umbambe kanje. Bengimsiza baba. Umbamba ngomsizo. Uyasiza umuntu oclean. Baba. Uyasiza umuntu oclean na. Nosidalela inkinga la ekhaya wena. Nosidalela nje inkinga. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa. Umklinyelani, ngifuna ukwazi ukuthi umklinyelani. Angiyenzanga le nto baba. Hayi umklinyelani. Awuyeke lento yenzayo. Anike lo msana nowenzayo, badala abantu bangaka. Noma lihle kahle. Awuyeke lo mqondo wenzayo. Shuba baqinisena nabathi wobumthakathi. Lapho lozobe ungiqedela manje. Hayibo baba. Shuba baqinisena. Nawe. Shuba baqinisena. Hayibo nawe. Why wesimklinya pho? Ubonile ukuthi umuthi wakho usebenza? Ubonile ukuthi umuthi awusebenzi noma uqedelela wena akuzenzela wena umsebenzi. Phinda umthinta. Mphume. Phinda umthinta. Angizwe ngawe wena. Ngicela umphumele baba. Ngiyizwe ngawe wena. Phinda umthinta. Phinda. La khala samesicathulo la. Yonke into. Umamvelasi. Yonke into umamvelasi. Uwe uma Mamvelasi. Sizazwana ke. Singabuyela sizwane futhi. Yaqinyana wena nami ngizothi ngilela lo ngikhinga ngifengilana. Ngathi basongibulala manje. Mamvelasi. Ayamzonda lo mfazi. Baba nathi. Baba nani? Ihulale njani kodwa ebusuku ngibona lokuphenduka ngathi awulala ngahle. Ngirare light wathi. Ngilale right. Amaphupha nje kuphela into ehluphayo. Bophupha kambi ngongibona lokuqhaqhaza ngilonga ukuthintana. Ayazi amaphupho sesikhathi phela amanye ayakhuluma. Yazi nento engicabangayo la yazi. Yebo. Ngicabanga ukuthi ke kumele bahambe kulokho nje oqiniswa yazi enyangeni yazi. Ngoba phela kahlahla ngisamthemba uMamgwenya mina. Ngale into ayenzile ukuthi azakhamuka uMamvelasi. Impela aziba kodwa ngeke ngakhuluma nabizo. Mina vele sengiready thi ngoba bheka. Bayilungisa. Mina sengibona kanjalo. Yazi baba, siyakhuluma impela kodwa manje awuchazi ukuthi uphupheni. Yazi kahle kahle. Ziningi izinto ezenzakalayo yabona ngoba ngiqale ngaphupha ubaba yabona. Kahle kahle lento eyenzakala la ekhaya bayijabulele yabona. Manje futhi ngabuya futhi nami nomama futhi naye futhi yabona naye unokuveza yabona ngephupho futhi yabona lo muntu bayala kahle kahle labantu kodwa pho manje abakhulumi luthini bathi abayijabulele into eyenzakala la ekhaya ngithule ngithini yabona lonto le kufanele ngisukumele
angazi lethwayo ngithi ngibona ukuthi ngcono nje kumele nje ayiswe lapha yabona uma ngikwena yazi baba sakhuluma indaba yamaphupho nami yazi ngiphuphuma wami engajabulile neze kahle hayi bo anthi ayibona-ke le nto le hayi uma futhi nami wasuthi uphupha abazali bakho ngathi abajabulile le nto ngathi iyahlangana anthi ayibona shuthi baveza kuwena baveze nakumina futhi batshengisa ukuthi abantu abaneme kahle kahle yabo ingakho kumele isukunyelwe le nto hayi ngiyakuzwa baba khona ngempela kumele kusukume mase sikukwata abantu abangasekho impela sekhona into ekumele ilungiswe ngaphela bayalwa la iphuphini lethwa nje hayi baba ithi ngishiye kancane uqhubeke uphositi ithi ngibheka bomakoti ukuthi sibalungile kodwa ngeke ngakhuluma-ke nabo izolo mina vele sengilungile ukuthi nje bengifuna ukuthintithintitha la endlini ngoba ngasubuya ngeqesha hayi okay akunankinga nayo uthi ngibabheke hayi alright Nkosikazi. Yebo. Sekuphathe kahle lapha mntwana. Hayi ngiphethe kahle la. Ngiphethe kahle. Hayi, ngiyabona, ngabona kahle nami. Yebo. Ngiphethe kahle shame. Shuthi nami nama ahelp yabo. Asazi. Mhlambe yimi. Asazi kodwa yini. Hayibo. Okay. Kwamzafela ekhaya sogena neweight yabo. Hayibo. Sogena neweight. Hayibo, ngingala. Mama ukuthiwa vele into Fika la ngosamahawula namlomomi. Hayibo baba. Ngiphethe kahle sina. Nambudelele nje. Baba ngidelile. Ngiyadelela nawe. Oh. Kodwa phela vele sambeka so check agenda la. Yebo. Angithi kukhula sayo nawe. Wena ufuna yini? Mfana. Phela ngifuna isizwe. Yebo. Ufuna kubuze ukuthi. Khona mambela sizokuzalela insizwe. Umfana kuye. Ngifuna abafana bona. Ayijabule Abana umhlobo masiphinde abafana futhi kokuqala kwesibili amantombazana kwesithathu abafana kwesi4 amantombazana 5. 5. Awungeke hayi. Umuntu uzoshaya 5. Awungeke baba 3 right nje for me. Funa ndeni phela Mama kwenda uzashaya 5. Kufanele 5 ilo mama. Hayi wena ubona. Mina uyangibona nawe. Wena ngoba? Ngane. Ujabule uzibamba phela. Yebo mama. Mfana. Yabo la iplayer ngempela ke le. Iplayer ngempela ke le. Hayibo. Yazi le moment de kade ngiphisala. Yebo baba. Ambe ngiyacabanga ukuthi izafika yazi. Akukhonde shoda manje. Uwona umntwana udinga ukuthi ke kuqinise ekhaya. Khakhayi. Kanjani? Hayibo baba. Ngasenze ekhaya. Hayi baba, hayibo. Ngasenze ekhaya. Baba. Hayi baba. Ngasenze ekhaya. Uzosithola. Hayi. Nasesona ngimashini. Hayibo baba. Yabona. Bani manje? Sanibona bo. Yebo masawona. Ngiyaxolisa uniphazamisa amakoti. Yebo ma. Angithi sixoxile izolo ukuthi kumele sihambeni ekuseni. Yebo ma. Ngisangikhohliwe kazi. Ukukani ngilungise sohamba sekuba late vele. Kumele sihambeni kusese-early Akwazi mayisakulanda ama 30 minutes. Hayi cha ma. Ngiyakulandela mina manje. Okay. It's not 30 minutes. Uright kodwa makoti. Ngiyaphila manje. Hayi kuhle maphili. Ngilungisani ke mina sengimele nini sengiready. Okay ma. In 30 minutes.
Go. Ngabe umakoti usalele? Ngiyabona. Angani ngikhulumile nani izolo ukuthi kumele sihambe. Ngizovuka manje ma. Nini ngophela isikhathi sami kumele sifike ekseni la sakhona. Akuvuke kuvuka ugeza isambeni. Hawu. Ngikhulume kahle nani nathi. Yazi lana bengicabanga lana yazi. Ngicabanga mba. Ya, ucabanga ukuthi uyabona. Angithi uyakhumbula ukuthi ke ulokhunje. Mamkwena ukuthi uwakhiphe isisu. Oh, sikambe yavela lo ndaba. Ya manje ngicabanga ukuthi manje kofanele ukuthi ageze kuqala before yabo. Uze angazaphazamisa lo mntwana lo munye ozayo yabo. Ngoba sizokhulela amabhadi futhi la nto leyo. Ngoba sizokhulela futhi. Yeah. Lo mina ngakade soyenza le. Namene ilungiswe ngempela le. Ngibona iplan efana naleyo nto leyo. Namene ilungiswe ngempela kumele ahambe ogeza. Hayibo, na relax kangaba pha umakoti sambeni. Hayi. Lo wona nathana. Eish. Ngizophela baba. Mamkwena, Yebo ma. Mamvelas, Yebo ma. asambeni bo isikhathi sahamba. Sikhuluma ukudla imali amankolo akhipha isizo. Hayi ndodana sabuye silungise le ndabeni. Asambeni kwamanje isikhathi sahamba. Babona wafunda. Afambela phambili. Sakhuleka mthimkhulu hawu. Sanibonani. Sakhuleka. Hey. Sengazengesana le ndodana. Usuzowafika naye. Hawu, sibona usuzowamletha. Ngicela ngisize mthimkhulu. Hey, nenkinga lapha endlini. Kwenza njani? Khuluma. Nabafazi abawuthula. Manje ngicela ukuthi ungiqinisele bona for abantwana bakhulile kwabili futhi. Asengicela mina nanokuthi ungihlanganisele bona. Ubente ukuthi bangaqabani. Babe yimbomu. Basebanelini. Hey, Baze vele ukhwebhane ngoba ishibhise lapha endlini. Kunjalo Thola kusekho lapha ekhaya. khuzukhuze. Mongabasebenzile yohlezi khojwana. Cishe nalapha nasekamerweni sekabheda manje kumnyama. Hey, yabona nje inkinga eningi manje. Ngizatetana. Hayi. Ula uthi uyangapha kuyaliwa uthi sekamerweni lalo. Qale fana uqale ulokuqala. Hey. Hayi kodwa ke ngoba senzeni afika bonke lokho. Bonke sokuzohamba ngendlela yini. Sithembe wena le futhi uyilamula. Hey. Hayi ngoba ukuthula kusekho. Bonke sekuhamba ngomumo manje. Yabona Zana yonke le mhlobo. ngisalala mthimkhulu inkonza ngisayithole ngadlala. Bayakuncisha abafazi. Ngithi ngikhuzela lo munye athamba kulo. Ngithi ngikhulumela. Hayi madoda. Thi.
Hayi kubheda ngempela nayi ngempela nempepha ayifuni ukuvutha. Hayi sisi. Uphi? Oh. Ayiyala ngempela. Ayiyala ngempela lempepha. Usiza mthimkhulu hayi. Ngani ngizosizakala. Ngiyanibiza nina bomthimkhulu. Ohade osikolo sesamahlabofu. Naba abantu bakhoza lana beze ngenkinga zabo zesithembu. Ngikhanyiseleni ngibona ukuthi ngibasiza kanjani. Ngabe inkinga zabo impela ngathi idedela. Ngicela usikoloza. Ngiboniseni ukuthi ngibasiza kanjani ukuze lo msebenzi kuzoba impumelelo. Thokozani. Baphi bona umalokazana? Sibashela lapha emotweni mthimkhulu. Hayi, ake nibuye nawe ke ngibone ukuthi ngibasebenza kanjani. Mathi noma kumele sibe khona nama-subject. Hayi mina noma ningasadingekanga kusenankinga ngoba phela ibona ngithi abantu kumele bazosetshenziswa. Angingilandele nje bona nibuye nabo ngibone ukuthi ngihlanganisela ini la. Awusizi impela hey. Baba Mthimkhulu. Mama. Naba labo makoti ngiyacabanga ubaba nendodana bese bakuchazela ukuthi kwenzakalani. Hayi bese befikile bangichazela lonke udaba. Okay, angazi ukuthi mina ngifanele ukuba khona noma ngishiye nabo. Hayi, ngoba umuntu wesifazane nawe akunankinga. Abantu abangadingeki la besilisa nje. Okay, Mthimkhulu. Ngiyanibiza nina bosikolo sesamahlabofu. Nabo umalokazana sebekhona la badinga usizo. Angingibonisi ukuthi ngibasiza kanjani. Into engizoyenza ke la ukuze konke kuhambe ngomumo. Ngizosebenzisa ingcabo la. Ukuze ngibaqinise umalokazana. Njengoba bethwele nokuthwala kanje ukuze ingane zivikeleke kuzo zonke indlela abahambayo nemvulelo yonke lento le. Okay. Yebo. Imuphi omdala umfazi lasiqale ngaye? Mamkwena. Mamkwena. Isandla sangaba left naso ke ngiphila sesinye futhi ukuthi ngikwenze emaqakaleni ke zokwazi ukuthi zivikele imvulelo ukuthi yonke into ezokuyinyathela ingakwazi ukukulimaza.
phansi. Sondeleke nawe malukazana omncanyana. Nawe sikwenze. Ngikhuphulele ke. Tinggal sesuai sekwenziwe kanje konke kuba umsho ngakho amakaka noma ngathi abathakathi banibekela izinto ngeke basaluka mesebe kanjalo Zocela ukuthi ngikhansele izandla nokubili lapho enginipho lokukhotha umuthi hlanganisa nezadade lapho ngizongikhothela ke lapho uyakhotha chitha ngemuva ngizokunika nezintambo zokufaka la emakhalweni ukuze ngivikele yonke imikhuba le yalabantu abanomoya into engizongisiza ngayo ke ukuthi amanzi ningawathinti okugeza ukuze lo muthi enginicabe ngawo ukwazi ukungena kahle egazini lana ke ngizobe senifaka ke emakhaleni umuntu uzobe sethathe yakhe ngicabanga ukuthi konke sekulungile manje akusekho kusazomphazamisa endleleni zenu makhoza yebo ngicabanga ukuthi wami umsebenzi uphelela lana ngomalukazana ukuthi ngibasize ngiyathokoza sabuya mami kodwa ngathi anikho right nje nambanya ngento sambe kahle already nomvelas ngathi awukho right hayi kunenkinga encane nje kodwa yonke into ikahle bathe umntwana nama complications amancane complications kanjani hayi already athohle indawo nokunayo wena kuzomela nangasho ifitene la kuzomela yo shift isipepisi isamakotes uthola intombazana ntombazana singafana nentombazana nje awu kuhle phela makunjalo silona mama yaso izingane vele isibusisa ukwazi ukukhetha ukufuna nganini sibombana ngesandla kuze kubona phakathi izoba right so Lutana manje phela kushuthi lento izomela isheshe akumelanga uze kufike enyangeni zakhe ukunshiyana uboyitshitshi inkosi namhlanje ngiyakutshela uyitshitshi namhlanje makoti afani ngisho umhlonipho lo kwenza kancane kwawo phela sambe kusenza sixabana bese ngithethe isimoto sesilindile hey wenza kancane
Kwakubi ndoda manje ucabanga ukuthi kwenziwe njani Ngemphethe kahle. indaba yamakoti. Ngemphethe kahle kanti. Hayi ngazi nakule simo uyazenzakala nini ngabe right. Ube right mhlawumbe ukuhamba kwesikhashanyana but ngizolo ngihambisa komunye ngana lapho we-specialist lapho sibedlela i-specialist ujwayelele izinto lezo. Na futhi unelokuzana yakhe la eMaritzburg. Usekulomele ngiphuthume kodwa ndodana. Nasendele ngimfonelile asingamtshela ukuthi kwenzakala ngasho ukuthi hayi into encane la kusinde kufanele siyikhathaze ngayo manje umakoti ke hayi afune kuzwa lutho sesitrust ngisakhulunyiswa endleleni siyakhala ungamsoli ke kodwa ngale ngendlela abayiyo ubuhlungu obusenhlizweni ebuziwa wuye kanti okokuqala futhi uyaqala futhi ukuba nengane sonje Melumseke kakhulu impela ndodana. Nalapha kumele umsupport yazi ndodana. Ngoba empeleni awukwazi ukukhethela ukuthi ufuna ingane umfana noma intombazane. Ngiyabona bese elokhuzana mamkwena. Kodwa ngicabanga ukuthi nawe uyamngela ngithi umamkwena uthola umfana. Mina ngingayazi. Sengishoba ngibhebhe ukuthi mamkwena umfana obviously nasaxhumana nentombazana mhlawumbe ukuthi ngingathanda umfana yabo. Vele kodwa phela vele competition izoba nekuba kodwa ke nje ayi ndodana. Phela nje mawungasukumela lesima kuso phela. Sukumela sengikhona umnganami ngabukhana appointment. Sengiqedile nje kahle kahle. Ukumbi ukuthi mhlambe makatete ngasisikhathi kuzomela siko. Ahlala futhi semaklasini. Izongibulala leyo nto ngivela sikade. Kodwa phela nalapho kuzobe kuyicebo elingcono ngoba kuzobe kuvikela umphefumulo wombili. Sazi mama othi ngilokhoza. Ngathi ngahlala naye ngale. Angazi ngikhipha bhizinana kodwa nje unomsela. Awumyeke kancane akaphumula ngcono ukuthi umiyancane aphumula. Uma umkwena ngathi ngibona umkwena. Akuphela ngicine abhizi ngale kitchen. Hey mina la ngifonela. Hayi nalona naye. Hey. Awu. Umyeni wakhe nje manje inkinga ukuphume kufonela. Hayi. Fana bazazi bafuna. Ish. Hey. Nkosi yami. Mama! Hey bo, ma! Awuzobona mama. Kwena yini manje le? Hey bo, ma yini lokho? Yini ma, sangibangezela nanga. Wena ufunani kamareni? Ma, ngifuna i-charger. Ngifuna i-charger mase ngiphakamisa umqamelo ngithola lokho. Ngona lokho ma. Angazi ma. Goqena kanje. Hayibo. Ngona lo nkosi yami. Uthole khona la? Ma, angizange ngithinta since ikhlela. Hayibo. Mamkwena. Hayi shem. Mamkwena. Uze nini mamkwena manje? Hayi. Angiphani. Yini lokho? Mamkwena mangivela sothi uthole lento la.
Yini lokho na? Yini ubuza umama yini? Into etholakala lapha sikomcamo lakho. Hayibo. Ma angazi nami. Yini? Kanjani manje? Mamvela akuchaza. Mamkweni, bengifuna i-charger. Angitholi i-charger. I-charger. Yebo. Ayikho Ebhethroom yami. Yebo, ngizathi Ufunani wena la? Ufuna i-charger ngithi ngisho. Ma asiya angiyazi lento mina. Kanjani manje itholakala ekamereni yakho? Akubheke lento uchaza ukuthi yini ngempela. Ngizothi yini mina Nkosi mina Uyazi. ungiyeke wena, ungiyeke. Hayibo. Ma angiyazi mina lento. Uyayazi. Manje mamkwena mina ngithinike manje ngoba itholakala. Hayi mamkwena sisingeke. Ma ufunani? Ngifuna i-charger. Mina ngisho kangaka ukuthi ngifuna i-charger. Mina ngisho kangaka. Ngiyayisebenzisa yini i-charger? Ifunani la? Ifunani la? Ungazelaphi ibheki ngiyayifuna ngiyafuna i-charger. Angiyithathanga nje i-charger lakho. Ngibhekile ngale i-charger angiyitholi. Manje Manje yini? Ingapha ngingayibhekanga. Ngapha ngiyibhekanga ngale ngibhekile ayikho. hayi Wena drama kaphi? Hawu. Yini lokho? Nyoka. Mamvelasi. Mamvelasi. Kahle kahle yini ngawo? Yini ngami ngithatha i-charger? Ma angithathanga le charger, angiyisebenzisi mina le charger, ngisebenzisa eyami. Angiyithathanga. Awuyithathanga na i-charger? Awuyithathi wena yini? Ilethe ngithiwa Mina ngithile. uzoyithathela yona. Mina sengixaka lento yeni ithi ngibiza umyeni wena. Bamthoko Uphumile ma. uphumile. Ngiphumile. Uyaphika manje ngophela ezoxazulula le nkinga yeni mina engingayazi. Mama nje unedrama. Unedrama uyazi ukuthi i-charger. Khona masathini ke manje le. Ma angiyazi lento mina. Awuyazi kanjani? Angisebenzisi umuthi mina. Mina ngikho Ngitholakala safe. empedweni wakho nje. No, angikho safe. No, mele ngihambe shem. Asambeni ngizokhombisa umyeni wenu ke lento le. Angazi ke mina ngisazi ke manje njani. Hayi mama Ngenzenjani this time excelile mama. Hayi excelile. Mamkweli Ma ngithini ke manje masinje ngipha. Angazi lutshilo. Angazi konke ukwazi sokungibuza. uzongidina yazi manje uzongidina. Uphusha abantu kanjani? Phuma ekamereni lami phuma. Mina ngisazi sambe. Umyeni wenu makabuya ngizobe ngikhombisa lento etholakala ekamereni lakho. Angahlambe ke mawujona uyahlambeni uyayazi. Angithi Okay. mhlambeni uyayazi. Hayi. Ngani njani? Ngiyaphila mngani wami. Ngiyaphila. Hayibo, ngizokubona ngiyandlula nje. Hayibo, uyaphi? Hayibo ngijahe esontweni, kumele ngishintshe ngingise esontweni. Nangithi ngidlule la ngibona, kungagcini. Yo. Angithi wena vele mawuhambile uhambile. Uright kodwa? Hayi mngani ngikho right. Kwenzenjani? Uqalile ke futhi. Uyazi ngithi drama yala. Yini futhi abakwenzile? Yonke into nje. Yonke into Mamvelasi angithi. So izinto azihambi kahle. Hayibo. Serasi mngani. Ngiyakutshela. Izinto nje hayi. Mama yena wakho yena uthini ke? Uzothini? Naye nje Hawu. ukushintshela. Umamvelasi intando kasiyala. Ngoba hayi Mamvelasi wakho sheni. akathi uma ndisuma that kanye futhi noma umamvelasi ndisumamvelasi that yo awuphela mngane ensukwini la ngithi phela ngiyangena ngasekamereni la mamvelasi ngithi nombheka ngikhuluma naye umuntu amemeza wavela uma Umemezelani? wavela uma wathi mina phela ngiyamkhama ngithi phela mina ngimsiza wavela wathi mina Umemeza nje sithubeni. bengikhuluma naye ngithi wavela wathi like angazi beka actor kanjani ngithi phela mina ngisiza umuntu ngithi ngiyamsiza Drama intombazana. engani mngani hayi Yazi nedrama. izolo lokho angazi ukuthi ungene ekamereni lami noma uyenzeni ngiyabizwa Hayibo. Ubizwa ubani?
ubani futhi uma ukuthi phela mina ngisebenzisa umuthi bathola umuthi entweni ngasekamereni bami yazi bengizathi ubatshele ubagive cash mangibona kumakoti abatshela ukuthi basebenzisa umuthi mngani yena futhi mina ngicabanga ukuhamba shini angeke ngithanda ngihlale ngihambe ngibuyele ekhaya yo hayi shem phela ngcono kuyohlala nami ndo ayikho indaba lephini ekhaya khona ekhaya uzaya ngokuya mara nje kwamanje akohlala nami hey bomngani hayi mara mngani ungahambi umuzi wakho lo uwofike ekucala la ungazovumela umuntu ofike ngamuva akuchithela umuzi nje kanjalo hayi ungavumi ungalinga umvumele angeke phela ngiyimele angeke ngiyimele le drama la uzaveli isho esayenza ngalo ukuthi lo babonakala ukuthi kanjani pho ngoba bahlangene ngawe la lizovela icebo ungawaka kanjani lizovela akwaye ngizovela nje icebo lizovela wena nje ungahambi uzomjabulisa manje amna futhi uwinile endodeni yakho akawinile ngiyayala leyo ngiyayala nje leyo mngani ungahambi ucela nokuphetha indlala ifayala ngokucala wena uphetha indlala ifayala ekhaya hayi kodwa mngani yabona bakuchitha kanje mangathi ngimathi uthi uyahamba ngeke baze bavuma kusala ngeke baze bavuma hayi wena nje musukhamba nihlala nje konke kuzalunga cebo nizovela nje ngiyafuna kodwa yofo ukuthi ngihlale nje hlala bathi kuzomeka ngiyilo ngizolwa kanjani daswa ngilicebo lizovela uyafana mngani wani phela la hayi mngani yazi ngishawa isikhathi ngizakubona ngizofonela mngani ube right ngizokhuluma ngathi okay chum bye bye ube right mngani bakaloku bakuhlupha la okay mngani Oh. Hey. Hayi bo mama. Sama sen. Hey. Naphela. ngiyabuka ngikuthuthulehle Ngiyajabula kaze banda kanjani. ngiyabanje ngide Nami ngibele ukuphophoza. Ngiyambona. Ngiyamsola. Ngimarathon. ngapho baba sosolana Ngimarathon imoto indaba ama taxi le. Hayabani. Ngiyamsola ba. Hawu, ngizothini mina hawu. Nangi khona uyeni ngakanasikhathi ubhekane nento ayenzayo. Ngibhekile. hayi bahlamelane elungisi Kulungisa yakho ngoba la endlini. ilungisela wena Bafazi bami mina naye bona hayi bafazi bami. Kodwa sengisho intombazane. abakhona Malela. Oh nawe. Mkwena. sanibona Sanibona. ngangithola kahle ngiphelele Ngibona hawo. Sebenza manje. Hamba kahle. Safa amacala. baba samacala Ngiyadlala. Ngizoma. bengithi ngizongitshela ukuthi kusasa ngiyahamba uhambe yamakoti Yeah. ngiyakhaya Ngoba sekwenze njani manje? hayi ngibuyele ekhaya Hayi yazi uzoxoshile la ngazo. kamakoti cha ma Hayi uze nenye phela manje. Yini khona shoda ngaba la? baba angimbuzi nje sesengizithathile isinqumo Yini inkinga manje? angeke ngikwazi ukuhlala la nolo Ngoba angeke ngikwazi baba ukuhlala uthi ngitshele la kahle wena kusamele wena wenze umsebenzi wena. Ugeza ngoba phela ukwashonelwa ingane ngithi. Uhambe kumele wenze umsebenzi ukuthi wakhiphe isisu. Yini ukukhohliwe baba lokho? baba angizwisisi ngashonela ingane mina Kubanze uhambe wakhiphe isisu. angizwisisi Sanda. umntwana mokuqala lona baba Hayi.
Angisoze. Wakhipha isisu angisiyakutshela. Cha na baba angiyazi lento engikhuluma ngayo. Baby. Hayi man ungayichaza yona siyakutshela. Mina ngiyazi lento angiphiki baba angiyazi lento engikhuluma ngayo. Sakwaphela kumthimkhulu ukuthi wena ukhiphe isisu. That's why bogula. Hayibo baba. Umntwana nami lona ukuqala. Ngiyaqala ukuthi hayibona. Shothi thina siyahlanya thina masisho. Cha baba ngisho kanjalo. Angichazi kanje. Unamanga. Hayi ba. Angazi ngakhipha isiso mina. And futhi angazi ngakhulela. Ingane yami ukuqala le. Isisu sami Angeke asitshela amanga le. Ngikhuluma iqiniso baba. Akazakhetha ukuthi mkhulu. Ngikhuluma iqiniso. So nje sinsithi nje simsebenzisa. Kuzobe kuyaqala ke lokho. Akazasikhethisa mkhulu. Hayi. Mhlambe ikhona inkinga but mina angiyazi ukuthi ngikhuluma ngayo. Hayi. Makoti uqinisekile ngempela? Ngiqinisekile baba angazi lutho mina. Angazi ukuthi bakhuluma ngani. Mama sofina nje ukuthi ukuthi mkhulu uthe wakhipha isisu. Sofina nje. Bona number nodokotela. Angiboni kucebo right ukuthi ayenzelwe la ekhaya emsebenzi. Noma sekanini like asesikhokhile kubo. Once wenza leyo process leyo sekungala ekhaya. Kumele kube semandleni ethu ukuthi simenzele. Ingane ingafike phela simsiyami. Baba nizwenza umsebenzi kanjani mina angazi nyenze le nto musi. Sakhuluma. Ishipoto. Wawezwa into nje. Phekela ngempela ngobera. Hayi. Ukhona umuntu osonthakala. Ngikhuluma iqiniso baba ngiyazi ukuthi ngikhuluma ngayo. Angazi ngakhipha isisu mina. Into ezothiwani ke? Ingane yami ekuqala le i-first born yami. Ngibona ukuthi mkhulu ngempela ngixaka manje wayezoqamba manga. Hayi makoti. Angizwisisi manje mina la ekhaya. Mina njalo nje ngihlele I'm person lana. Cha ungathathi ngama. Into sayitshela ngathi unyanga ikade sithembe kade sisebenzela la ekhaya. Akudala phela nini frame la ekhaya. Sayitshela leyo nto nathi. Sobe sokwenza njani? Kulungile ngiyavuma. No yenza lo msebenzi kodwa mina angiyenzanga lento. Ngizomosha into imali mina ngizange yenza lento. Cela ukuhamba. Cha wehlisa umoya makoti. Mama wehlisa umoya bese ngakhulumi kabi. Phela umthimkhulu siyambaza. Nje ngavela so ngiyaqamba amanga. Umthimkhulu mose kube nyanga la ekhaya eminyaka mose. Hayi phela ngoba phela uyasibhoshela ngempela phela. Wayezoqamba manga. Yaza ngithanda into kumkami. Mina angadlali nje ngathi ngishuka amasela. Sihlumazeke ngibona umkami bari. Hayi hayi. Uhlumazeke kakhulu umsazi. Thiba mthaba. Baba Mthimkhulu. Yebo baba manje sithola inkinga phela manje la. Hey baba kumbe. Ngiyakhumbula ukuthi watshela umndeni wami ukuthi umakoti wakhipha isisu ngakho begula. Yebo baba phela manje naku yayiphika yonke leyo. Nesabenze nezinto zonke ulungiselela umcimbi. Hawu baba usangene kanjani ke manje kodwa? Angani yonke lento sayiqala nawe. Hawu baba yazwa vele wangiqeda amandla ke mangenze njani ngophela mangisenkingeni ngempela. Baba uyazi ukuthi mina nawe yithina esagulisa umakoti. Zamenza ukuthi angakwazi ukukhuluma. Nkosi yami kodwa baba ngangishaya kanjani kodwa isono nesingaka. Angani wena ongisiza kodwa. Ngiyazi ukuthi into engayenza baba yimbi kodwa ke musuku ungilahla ke egcineni wayesongilahla manje. Makoti. Sikhathi kangakanani umela?
umakoti khona okuzwile. Hayi. Ngizokonke. Hayi mntanami ungacabanga yonke lento oyizwile ungayicabangi ngendlela ebhedayo. Akuyona, ngayikusile lento oyicabangayo. Hayi bo ma. Wenze njalo. Yini manje nawe ayikho into engiyenzile yini manje? Sola indaba zabantu abadala wena. Uyangicothomela ngikhuluma nefoni. Mama ngiyeke ulokulunguza la. Ukumele ngenze njalo. Ake kona unazo imfihlo wena. Awunazo imfihlo. Hayi yabona le. Hayi bo ma. Nje wena umntana okhohlakele ungayicabangi nje nani. Mina umntana okhohlakele wena lezi zinto zenzile njani? Mbona mina ukuthi ngikhohlakele. Wena mntwana, phendula mina njalo. Hayi mama, kusho ukuthi nami nje kusanga mawuthandile. Hayibo wena. Ungacabanga nje lonto ungalenzi Mama. Khona sokwazi nokukhuluma nami kanje. Mawi. Mama khuleka yena. Uyazi mina ngilava kanjani ngikuthanda mama. Phela lapha kwami nakhozo. Thanda mama. Yami. Nakhozo. Chitheke amankomiti. Kwabheda kakhulu-ke manje.